Namhlanje ubizwa ngenyoni uma uhlala umfazi omnyama, ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala, bakubiza ngenhlobo endala mosagqoka imbadada, mangagqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana. Awukibuyele ezimpandeni ngithi Lena ingonyama yesizwe samaZulu, iSilo uMisuzulu kaZwelithini, umzukulu wenyanda zeZulu, inkosana yakwaKhangela amaNkengana, laphaya enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal, kwaNongoma. Inkosi uMisuzulu kaZwelithini sekuvele zithi ngomhla zingama-29, 29 ku-Okthoba, yaba ngomunye wabantu ababandakanyeka engozini-ke yomgwaqo eyenzeka ke-Vryheid. Isilo samaZulu kuthiwa-ke saphuma singenamyocu singenamyocu kule ngozi. Isilo samaZulu kuthiwa sasihamba ngemoto yayo kwi-range. Nokuyilapho esathi-ke uma ngabe-ke sihamba sashayisana-ke nepholo elalidrayiva ngamaphoyisa omkhandlu waseFilidi eVryheid. Nokuyilapho-ke khona kuyalimala khona imoto-ke yesilo samaZulu. Kodwa-ke yona-ke ingonyama yaphuma-ke ingenamyocu. Lezi zindaba zokuphila-ke kweSilo njengoba-ke beqinisekisa ukuthi-ke ziphila siphila-ke qinqu. Zifezwe-ke zifezwe-ke uNdunankulu kaZulu, iNkosi-ke uThulasizwe Buthelezi. UNdunankulu-ke kaZulu okuyena-ke ophethe-ke indaba-ke zaseNdlunkulu, ophinda-ke abe uNdunankulu futhi waKwaZulu Natal, ukuvezile-ke ukuthi-ke Empeleni aphinde-ke ungqongqoshe waKwaZulu-ke Natal ukuvezile-ke ukuthi-ke nembala-ke isilo samaZulu saphuma singenamyocu-ke kule ngozi. Isilo-ke samaZulu siyaphila sisekhaya njengamanje ngoba-ke sikhuluma esigodlweni futhi-ke asinankinga-ke ndawo. Yebo-ke ingozi yaba khona yashaya kwashayiseka-ke imoto-ke yesilo ishayisana-ke nemoto-ke yamaphoyisa omkhandlu wase-Vryheid. Kodwa-ke Ngonyama iphilile ayinankinga ndawo.